Bengelelwe ngaza kwethu phinde futhi ke nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili lemigama ngumfeza ngithuthi ungakho malubathi ilasbo namagomede ngiphinde ngicela ngana kwethu ke ukuthi mangabe usemusha kuleli khasi cela enze sure ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke wengane zakwethu umculo kamaskandi uSimomoza uvuke ngolaka lapha na ke ngenkathi ethinta ulidaba lukazana efangethi kuzokhumbuleka wengane zakwethu ke uThomas Kandi bebasemanzini amnyama emuva okushaya kwensizwa inkosi yamagcokama uzokhumbuleka udaba olike la trend ukuthi ke nesike sabeka ngalo ukuthi ke insizwa eyalapha kwamaphumulo kaNgoni lapha uZanef umfokangidi lapha ke ungomunye abaculi abafaka egroupini kamaskandi ngathi kwakhe uhlelo lokuhambisa okomnikelo lapha kubo kaSicebi umfoka eDlamini kodwa ke ngaza kwethu ke sibonile ukuthi ke uvungo lapho waxaka uMaskandi ngenkulu inhlamba lapha ke ababiza ngamagama ajule kakhulu ke engane zakwethu Sibomboza uthe ke uyayivusa le ndaba bese yathule ngebomu ngoba besahloniphisa ifake umuntu obengazi ukuthi bebazulile ke lapha ke wasethi ke ubathukelane bangabaculi bebadala kangaka ubathukelane futhi ke lapha ke lapha njengoba kade ke ebizwa uhlelo olufana lolu ubese yaphi banomthandeni umthandeni waye naye ngamtshelanga ukuthi ke wakuhambezaphi mangabe kukuhle ngaza kwethu angizukwanda kakhulu nansi clip ephelele kababa lapha noSimomoza uzwe kabanzi chaza ngalolu daba uSimomoza lo ubheke noMaskandi cha isifo sihloniphile sazongcwaba sancwaba kahle futhi ilana ke le ndaba ngithi angilande sashisa nje senje mfokakithi usithukelani hayi ngoba besithule mfowethu besihlonipha isifo usithukelani ngoba kuba ugonyuluke nje kuphela wathi hawu mhlambe kungani seningibiza ngoba sekunjani wangayifaka inhlapho usithukelani uthukotozani langa uthuke umama wosisi lapha yana bonke umuntu sibiza ngomsinyonyowa ngaza amagolo kanjani usithukelani waye ungahloniphi imoment yesifo ngoba nawe ngisho ngakuthiwa usuthule siyohlangana kanje ngoba besihlangene siyongcwaba ngesakubala ukuthi busixhapha ngenhlamba siyohlangana siyokufihla nje kahle umbuzo wokulana ke mfokangidi nitetana nomfoka amanqele niyatetana or wawujabuliswa ukuthi uyogibela iRaptor natetana awusamthungani yena umbuzo ngani ukuthi hawu mfoka amanqele usuzongibiza ngoba kuyisifo usungangibizi ngani makumnandi wakubiza kuphi mfoka amanqele wakubiza kuphi ngoba uye nawe la esivele sifuna ukuya nawe khona esifweni besihlangane ngesifo lapha lezi nawe ohlangane naso ngaso nomfoka amanqele usenzile ima wena musu usenzile manje wena hawu ujatshuliswa ukuthi ugibela iRaptor musu usenzile mfowethu uyasithuka niye la nathi sifuna ukuthi uye khona siye nawe khona akusiyo bengasisona isikhathi sokuthi uthuke inhlamba kushoniwe usuwedluleke usuwedlule umile umbuzo lo mfoka amanqele obusihambe naye beniyodwendweni na or beniye kusisifo lesobubizele sona ngale mkhulu mnewethu